Phakathi nendawo manje. Oh, ayike babukeli. Kuyafuneka indoda ibe namaqhinga kanjengolungisane. Amaqhinga abo uyawabona ukuthi ayaphila. Nenyoka ayikho into ezoyenza ngoba bazoyinyenyela. Sanibonani babukeli bakwaDET. Kusawumina kulungisana ngihamba naye uSiphe lungisana kwaHlombe eBergville eZwilisha. So bafowethu namhlanje ke silapha phambi kwenu ngodaba lwayinyoka. Yize ke sisenkingeni ke equipment ngoba nabona sicwilelwa icamera emanzini. So namhlanje bafowethu sizonazisa udaba olunye ngokuthi yena sisaqhubeka but sesize ngomunye ushuni namhlanje. Sizothatha ilokhuzana imbuzi majuba sihambe nayo ke siye phezulu ezibeni enkwarini lapho siyocela khona siyocela ukuthi ke na ngoba inyoka le iyasehlula inamandla kakhulu kunathi so ngcono siyocela umnikazi walesiziba lesiyana le enkulu kakhulu le namandla ukuthi ayisukumeke nayo ithathe amandla ayo iyoxoshela yona mathupha le nyoka le ngala le ethoshi. Yobe sekhulumileke umfowethu ke ulungisane lengihamba naye. Thina into esidingayo ke babukeli iskepe esothatha imbuzi majuba leso besihamba nayo. Singene ngeskepe size sifike phakathi nendawo ebese siyishiya phakathi imbuzi majuba. Asiyeke mfowethu siye lapha yaye eKhabanyezi kunobhuti lapha oqashisa ngamatende nemibhede nezikepe. Uzofika siboleke noma sofike siqashe khona lapha sofike siqashe isikepe. Cela ukuthi siye khona mfowethu. Nala mfowethu eKhabanyezi. Oh hayi asibabona. Yeah. Asibabona mfowethu. Qonkula ekhaya. Qonkula. Yebo, yes. Hayi bakhona kodwa. Kwangcono. Yebo sanibona. Sawubona sisi uyaphila? Siyaphila njani? Sikhona. Ngulungisana igama lami ngakwaHlombe ngihamba noSiphe lapha. Sizwile kuthiwa la ekhaya kuqashiswa izikepe amatende nembhede. Bese ngakujabulela ukuthi ke nani siqashisele isikepe. Angazi sacela ukuthi ngini WhatsAppela ubhuti loqashisayo. Oh, okay. Mawubheka kuzoba isikhathi esinganani sisi? Ngizoma WhatsApp manje bese ke. Oh, okay. Ukudla kukhona? Yebo kukhona. Oh, sicela ukuthi usiphakele kuyahlaleka ngala sibe sidla. Yebo kuyahlaleka. Oh, okay. Ngenkathi silinde iWhatsApp yakhe. Kukhonani? Kukhona ichicken ne beef stew. Okay. Hamba ne rice nepapa. Okay. Zoba right isibunge. Nenyama yenhloko. Nepapa ya. Oh, nenyama yenhloko ikhona? Sicela kodwa usiphi beef. Okay. Yeah, sizokwazi ukubumba nepapa. Singahlala ngapha? No sacela silindeni ngiphendule ubhuti. Oh, okay. Singahlala ngala? Nangu ubhuti ephendula sacela yena uzohlala ngale kodwa sacela ukunilalelisa ukuthi uthini. Okay. Hi sisiphilo kunjani? Sacela ubatshele obhuti labo ukuthi ngithe ikepe njengamanje zisalungiswa lapha eRandburg. Zithe uqhuma la ngaphansi so bayayiphesha. Into ekhona njengamanje amathende nembhede. Ngicela ubazise nje ukuthi njengamanje ikepe cha atholakala. Sure. Oh. Kodwa impede ngiyacabanga ile noma impede? Ile le futhwayo. Yebo. Izosebenza. Izosebenza kakhulu. Sicela usiphakele sisidle. Okay. Yebo. Siyabonga. Kana yithatha futhi mina Ngathi kuyahlaleka laba uyabona? pholile. Kuleli langa likhona nje. Babukeli isikepe besizosithatha sigwedle ngaso elokhuzaneni edamini lapha ya phakathi enkwarini njengoba kushiwo la besihambe khona. So ngebhadi ke safika kuthiwa izikepe azikho ke la ekhaya ke. Sisafile isikepe besikhona kodwa ke sesobona nomfowethu uthi yena somisa kanjani
makukhona nje sokwazi ukuthi sigwedle ngako singene ngako lapha ngoba kumele size siyoyifaka phakathi nendawo ilokhuzana imbuzi majuba. Oh nakho-ke nakho-ke ukudla Good. kuzwakala kamnandi yazi kuzwakala kamnandi. Oh. Good. Wesisi ngicela ukuthi lena ungipha amanzi nje ngiqale ngokuphuza amanzi. Yasakaza ke mina. Unjani da? Sesilinde zona ke izinto ke la ngaphakathi bakule sesidlile sisuthe. Hayi kona ukudla kube mnani kakhulu. Waza sisi. Kukhonani la sisi? Khona iphampu nembhede emibili. Oh okay. Hayi siyabonga kakhulu sisi. Ngiyacabanga ukuthi kuzoba right mfowethu. Hayi siyabonga sisa ukudla kube mnani kakhulu. Siyabonga. Yebo. Hayi cabanga ukuthi sesikutholile sikudingayo. Okwethu nje ukuthi ke naso uyobona ukuthi sokhona yini ukwenza lokho ekumele sikwenze ngayo imbhede ngoba isikebha sisitholanga. Yeah. Njengamanje bafowethu la ngiphampa umbhede yiwo lo mbhede lo ofuthwayo lo. Sizo checka ngawo la ukuthi ke naso khona yini ukungena lapha enkwarini bafowethu. So njoba nguphampa nje ngenzela kona ukuthi ke na ulokhuza sikwazi ukuthi ke na singene ngawo enkwarini. Uzolingisa njengesikebhe lo mbhede. Yiwona isona sikebhe sethu esisitholile lesibafowethu ngoba la kade sizosiqasha khona asikhonanga ukusithola. Kodwa nje ngoba ukuthemba kwenza futhi ngibona izosebenza lento. Hayi bhuti ngibona ukuthi izasebenza. Ngeke ngasisizi ngoba siyadinga ukuthi sigenile lapha. Izasebenza mfowethu. Yeah, izasebenza. Okay, manje okugwedla ninako ingane zakwethu. Okugwedla. Oyi kululeka Kukhona. Nako isivalo sebhakede. Isona endosebenzisa. So sisebenzisa nje. Okay. Yeah. Hayi asibone ingane zakwethu ngoba okubaleke kakhulu kunako konke ukuthi umphakathi ugcina usizakele. Yebo bhuti. Hayi umphakathi uvumile wathi yebo. Ayenziwe lento. Inhloso yonke lento eniyenzayo yipi? Inhloso yayo ukusiza umphakathi mfowethu ngale nyoka yethoshi. Namhlanje sizoya enkwarini bafowethu. Namhlanje? Hayi namhlanje. Kahle si practicele ukuyongena enkwarini ngale mbhede le. Ikebhe zethu lezi. Okay. Le enkwarini masifika siyocela umnomzana indlondlo. Ngoba ngizokuthiwa lapha phela akusinda yokudlalela khona. Yebo. Laphana ngicela ukuthini? Siyocela ukuthi ke na okungcono ake kusukume yona ke ivutha umlilo ke manje. Ilwe ihambi yeIsrael. Mayifike eIsrael ila iyoxosha khona lenyoka le. Le thoshi iSrael. Yes le thoshi. Ixosha nje ndlelani futhi. Iyoyilwisa ikahle kahle mfowethu. Sifuna ukuthi iyoyilwisa. Nisusa ezibeni sayo nithi ayihambe iyolwa nenye esigcemeni sayo. Yes iyoyixosha ngoba ihlukumeza umphakathi mfowethu. Ukuthi le nyoka yasenkwareni ifana njengenyoka yesigodi. Yes. Iyabalalela abantu ngokuzokeni kodwa. Ya kunjalo mfowethu. Ngoba sizofika thina lapha nembuzi majuba lapha. Yeah siyoyifaka nje phakathi nendawo. Iyona ndlela esiyoyincenxa ngayo le. Niyoyipha isipho. Yeah. Esithi masibe isicelo. Yeah. Hayi ngezwakala ngathi nabalaleli emakhaya bayezwa. Hayi ake sibone ingane zakwethu ukuthi lento enisho izosebenza yini. Ngoba amaqhinga omuntu akumele uwaphikise. Lesivalo siphethe. Nasi isivalo ngisiphethe.
Okay, hayi. Ake ningene bafowethu sibone. Into enzobe niyenze enkwarini le. Yeah. No. Waza spare, waza. Uzakwenzeka weba. Cela unginikezele isivalo sami lapho bhodi. Uyenzeka. Ewe. Okuzongeneka enkwarini? Kuzongeneka mfowethu. Oh, ake uyojika phakathi nendawo njengoba uzobe ujika phakathi nendawo. Oh. Sibona ukuthi hayi ngokwethu babukeli lento abafutha bazama ukuyenza la. Yinto engahle iphile. Noma ke iziba salapha sijule kakhulu. Ngicabanga ukuthi bazokwazi kodwa ukuthi bayifake imbuzi majuba. Hawu, hayi yenzeka lento. Sephakathi nendawo mina. Uphakathi nendawo manje. Oh, ayike babukeli. Kuyafuneka indoda ibe namaqhinga kanje ngolungisane. Amaqhinga abo uyawabona ukuthi ayaphila. Nenyoka ayikho into ezoyenza ngoba bazoyinyenyela. Bakhona ukuthi bafake imbuzi majuba ke le abayocela ngayo inyoka leya ukuthi yamukela isicelo sabo sokuthi ayisukume inyoka iyoshaya lenyoka yethu oshehlupha abantu kangaka. Hayi nangu noSiphe naye ukhona la Siphe. Yebo. Kuza kanjani? Kuza kahle. Kuza kahle. Oh lento eniyenzayo iyaphasa. Iyaphasa. Okay. Manje nawe uzobe ukhona mase niye enkwarini? Mase sekungena phakathi enkwarini uzobe ukhona? Yebo futhi. Okay. Hayi. Cha, ngiyabona into enhle kakhulu leniyenzayo bafowethu. Welungisane? Yebo futhi. Ngokwakho ukhona umuntu owangena phakathi nendawo enkwarini ngokwazi kwakho? Hey, umfowethu mina angikaze ngimbone umuntu ongena phakathi enkwarini. Okusho ukuthi ningabantu abazoqopha umlando. Yebo futhi kuzoqala ngathi ngaleli yalanga masiya khona. Eish. Ngiyanisabela bafowethu angazi noma yini okucabanga kakhulu kodwa leya ndawo ikhulunywa kabi. Webhuti yabona ukucabanga kwakho kakhulu. Yeah. Ngeke usisize njengoba ungasizi nje wena okwakho kulokhuzu kulibela usishutha kuphela lapha. Hlala lapho nje wena kuphela ubukele esikwenzayo. Into ebalekile ukusizakala komphakathi. Yeah. Hayi. Cha ngiyabonga ke. Cha siyiscape impela kwasona ke. Lo mantrasi uyiscape impela. Angazi noma singabatshela nabantu ukuthi please do not try this at home noma into emnandi nje vele. Uyabona mfowethu mhlambe bengakwenza lokhu elokhuzaneni. Le madamini a right. Leko mhlambe emadamini lawa awasemapaki kanje. Yes, lawa safe. Hayi ekhaya. Okay. Hayi ekhaya. Hayi ngiyaniza. Special nje ongakwazi ukubhukusha. Hayi ekhaya. Mhlambe ningasikwazi ukusichazela ukuthi ubani lona enze ngaye udaba lembuzi majuba. Noma imfihlo yenu khamba kanjani lapho? Ayi. Lo sesokuchaza mase sibuya khona enkwarini futhi. Yeah. Nginokubona lapha masipostile ama video enu abantu bathi mangabe inyoka nixoxa nithi ayiyephi nina ngesifiso senu nifuna inyoka iyephi mana ngabe nixoxe eBergville. Yabona angiboni ukuthi ke nangapha koNewcastle banayo inkinga nenyoka.
mina ngifisa ngathi ngaya khona eNewcastle bona nje kodandi kanje madadeni yeah angiboni ukuthi kena banayo inkinga nenyoka yayibona okay njoba nje indlondlo lele phezulu sizofika ixoshe nje mayisusa la eIsrael ngathi ngathutha impela ihambe le eNewcastle okay hayi kuyazwakala bafowethu hayi ake sithembe ukuthi ke abantu bazanibeka emkhulekweni niyayidinga imkhuleko enkwareni kakhulu uvalo likhona lona phela inkwara ayisilo leli damu yebo lijulile nalo elinzima kakhulu liyanquma futhi nalo kodwa angeke lifane nenkwara webhuti uvalo into eyahlezi ikhona kodwa ngokwesibili sethu mfowethu ngizonqoba nangethemba lethu nje sithembele kakhulu kumdala nasedalweni zakithi omunye umuntu angathi lento yokupha imvelo noma ngathi indlondlo isipho segazi kufana nokuthwala nina nithini thina mfowethu asilo kuyothwala lapha siyocela lapha yana leli qhinga nihlanganise nobabili noma ilinge lakho ayiqhinga leli lami ayikazwakala ke makuthi bese sicabanga ukuthi ulungisana uqhamuka nalomqondo hayi siyabonga bafowethu hayi ake sidibaneni khona ke enkwarini ke seniyongena ke ngalendlela lena yebo bhuti kuzongenela alright bafowethu hayi asibonga danko yini